positively, living positive, living positively, living positively. Namkelekile kuSiyayinqoba Beats It. Inkqubo yakhe wonke ubani ophila okanye ochaphazeleka yi-HIV. Sonke siyayazi ukuba ukutya okusempilweni kubaluleke kakhulu empilweni yomntu. Indaba ezimnandi zezokuba akufuneki ube nemali eninzi okanye ube sisityebi uze utye ukutya okusempilweni. Ngoko ke abantu abaphila nentsholongwane kagawulayo abohlukanga kwabanye abantu. Sonke kufuneka sitye ukutya okusempilweni ukuze siphile impilo emnandi. Ingaba omama abakhulelweyo kufuneka batye ukutya okuthile? Masiye kwaZulu Natal sifunde ngokutya okulungele omama abakhulelweyo. Namhlanje ngilapha emvutshini nomngani wami uHlengiwe Cele. uHlengiwe uzithwele okokuqala. Lapho sizokwenza ucwaninga ngayo ukuthi yikuphi ukudla kubalekile kufanele akudle okunomsoco okuzomsiza ukuthi aphile impilo ende. Endabeni zokudla ke khona mhlawumbe okwaziyo ukuthi fanele uziphathe kanjani khona. Ukuthi umama ozithwele fanele adle ukudla okunomsoco, aphuze amanzi anele, ukuze ahlale ingane yakhe right naye right emzimbeni. Namhlanje silapha eGimidlovu Clinic sizobona one of our TLPs uNana Ngwenya ebafundisa ngokubaleka ukudla okunomsoco. Woze sengaphakathi ukuze uzizwele. Sizoyibala ke lezi igaba. Isigaba sokuqala esizokhuluma ngaso sizokhuluma ngesigaba esithi ukudla okusinikeza amandla. Ukudla okusinikeza amandla sibiza ngokuthi it's energy giving food. Lokho kudla kusinika ama carbohydrates. Ngaphansi kwalokho kudla singabala amazambane, singabala irice, singabala impuphu. Size esigabeni sesibili sokudla, ukudla sokhuluma ngakho sithi i-body building food. Lokho kudla kusinikeza ama-protein, kuyasiza nasemsipheni yethu yomzimba. Singabala ukuthi inkukhu kufanele mawuyidle, sibale inyama ebomvu, sibale ufish, sibale ubhontshisi. Size esigabeni sesithathu esizokubiza ukuthi it's protective food. Ukudla okusebenza indima enkulu lokho ekuthenini amasosha ethu omzimba anyuke nanokuthi immune system yethu iboosteke. Ngaphansi kwalokho kudla ke sithola ukudla esikubiza ukuthi ama-veg nama-fruit. Ikakhulu okuyikhona okubalekile ukuthi uma sidla ukudla nomsoco fanele uqinisekise ukuthi ekudleni kwakho okudlayo zonke lezi inhlobo zokudla sengiyibalile kuyabalance ekudleni, kukhona ekudleni kwakho ngosuku nosuku. Kunye okubalekile bekufanele siku-ede esifundweni sethu namhlanje ukuthi sazi ukuthi imithi esiyithathayo noma esiyiphuzayo iba namthelela muni emzimbeni yethu. Kodwa kubalekile kuthina njengoba sikhulele ukuthi imithi esiyithathayo imithi esuke sinikwe abayifundele emaklinikhi odokotela namanesi. Udle nje nama-fruit nezithelo etshalwayo, ungazi uhambe uye ezitolo uyothenga ukuze uyothenga bo usebenzisa imfino uyithola engadini. Okuningi ukuthi siyakusebenzisa emakhaya sinakho vele njengempuphu. Kuningi engikufundile ngokuthi ngenza lesi story ngoba okokuqala nje ukutholile ukuthi kubalekile ngomama abazithwele ukuthi badle ukudla okufanele kuhlanganise nokuthi baphuze izinto ezifanele. Iphuzo libalekile ngilithole kakhulu ukuthi akufanele baxuba amaphilisi abawathole emakhemesi, kufanele balandele inqubo yaseklinikhi noma yasesibhedlela la beyitholile konesi. Umama akadleli yena yedwa, umama udlela yena nomntwana ngoba umntwana udependa kumama ukuthi athole ukudla. Ngakho-ke umama kufanele adlile ukudla njengoba sishilo okuyi-quality futhi okuyi-quantity eningi. Khona izinto ezibalulekile-ke komama abakhulelwe. Okokuqala yilokho esithi i-folic acid ngoba ibalulekile kakhulu kwi-development ye-brain yomntwana. Okugcina engakusho ukuthi kukhona izinto omama kumele bangazenzi. Mabayeke omama ukubhema ugwayi, mabayeke omama ukuphuza utshwala, mabayeke ukudla ama-drugs ngoba lezo zinto lezo zi-affecta abantwana.